Mbukelo weNtuzuma TV, siyakubingelela wherever ukufinyelela khona iNtuzuma TV. Ushef ongapheki lo. Namhlanje siseSiphingo, sizoshisa khona amabhodi. Right now nginosisi wami eduze kwami. Sisi, bakubiza uba? NguQueen uMbali wakaBhengu. Sisi wami, you guys are doing some work la eSiphingo and kungenzeli ngehla ngasuka le Ntuzuma, ngathi angizonibheka ukuthi ni what work are you doing. Izolo beniyenza i-clean up, so namhlanje nenza i-clean up. Iyini inhloso yale clean up, ngane yakwethu? Inhloso yale clean up ukuthi sifuna ukubona ama-cities wethu e-clean, cause sesibonile ukuthi ku-stagnant kakhulu, asisakwazi ngisho ukuphefumula, kungcolile, ngcolile. So njengama-South Africans siyasibona isidingo ne-impact ebekhona nesiyenzile eThekwini ukuthi iwenzile umehluko, ingakho-ke manje sesiyilethe nala eSiphingo. Okay, ngesikhathi niklina, lenze clean up, seniyenzile eThekwini, senidecide ukuyiletha la eSiphingo. So mina ngike ngathi ngibheka ngesikhathi niyenza i-clean up, uthola ukuthi ni into engiyirealizile, ngabona ukuthi igenge lena iy'tolo, most yey'tolo zivesane zavalwa, kwakhomba ukuthi umnotho usezandleni zabantu bokufika. So after senidlulile eThekwini, abantu ba they back into trading, bayasebenza as usual. Is this clean up effective, mfowethu? Yebo, i-clean up effective, iyasebenza kakhulu. Yabo, kwenzeka eThekwini noma bangavula njengoba bevula, but i-most yabo sibonile belethwa la eSiphingo. Okusho ukuthi ikhona i-impact eyenzekile eThekwini because balethwa la eSiphingo manje. Ingakho-ke sithe asiyiqale la eSiphingo-ke manje i-clean up ukuze sikwazi phela nathi ukuphefumula, and eSiphingo isona esingcole okudlula angazi zonke iy'ndawo. Yes. So labantu labade beseThekwini, abanye babo balibalekiselwe ngala? Yes, i-most yabo nje bagcwele la, even kuthangi bebefika ngama-Quantum ney'mpahla bezolethwa la eSiphingo, bafakwa kuma-buildings angale. Nakhona futhi esikutholile ukuthi a-hijackiwe abanye bawo lawa amazayizayi. Yes. Mfowethu, what's the plan for the day? I-plan yosuku namhlanje ukuthi siyaqhubeka siyaklina. Yes, siyaqhubeka siyaklina, we wanna leave the streets clean. Njengoba kade kushaya umoya izolo, nanamhlanje futhi siqhubeka nalokho. Alright. Kunezinye indawo around Durban, around KZN ezihlaselwe nje yile genge yokufika, ukuthi they've taken over their cities, towns, iy'ndawo abebesebenza kuzona. Ungathini kubona? How can they claim back their spaces? Ngingathi nabo abenza ama-clean up bayikhombise ukuthi bakhona, babe visible. Njengoba nasi siqalile ukwenza i-clean up, sabona ukuthi okay, mesikhona kuyabonakala ukuthi sikhona. Nomasipala uyakwazi manje ukurecognize ukuthi sikhona as citizens, sebezokwazi nokuthi basivulele nathi ey'ndaweni zethu, because esikubonile ukuthi u-98% wala eSiphingo uvaliwe, amatafula lawa asemgaqweni abevaliwe, bekusele only 2% wama-South Africans. Lokho kusitshene ngokusobala ukuthi shuthi kahle kahle iSiphingo sidominatwe abantu bokufika, thina siyilutho. And sifuna u-business support asichazele kahle ukuthi kahle kahle iyini inhloso yakhe, labantu bakwazi kanjani ukuthi bathole ama-permits, thina sikhona sabahlali singawatholi lawo ma-permits. Kuphela iminyaka o-15 years wena ulokhu ulindile khona. Izolo lokhu khona abamnikile i-permit, kade siyofuna lapha si-clean, bamnikile i-permit, sabuza ukuthi kanjani abanye bengawatholile. So nje iningi izinto esibhekana nazo zama-South African esingazi ukuthi thina why sicindezeleka when it comes to us ukuthi sithole izinto zethu, cause vele yithi efana ngabe sisebenza la, noma nathi kufanele sikhokhe ngoba sizwile ukuthi bayakhokha phela. Yes. So uthi nithi kumele ngabe sisebenza la, yini engabe nisebenza la? Kunalento eshiwa yibona abafowethu, bathi ni lazy nina, nisebenzi. Bakususelaphi lokho, mfowethu? No, asikaze saba lazy as ama South Africans. Into asebeyigxishe emqondweni, especially yosisi bethu, ukuthi babathenga ngemali. The time bebathenga ngemali, lapho vele umuntu ingqondo yakhe iba diluted, abe lazy vele. But thina esingakwenzi lokho, siyakwazi ukuvuka siyophanta. Njengami nje, ngiziwashela ama-washing abantu endlini, bayazi ukuthi balethe i-washing, ngiyaphanta. Ngithi ukuphi ubulazy lapho? Itafula ngaphucwa ngendluzula, yabo. So akukona ukuthi si-lazy, sometimes siyazama but sicindezela uwona umunicipality. Ngoba sizamile nalesiphingo, bengidayisa umbila lapha ekhoneni, kwaba nama-challenges, yabo. Ayikho into esingayizami phela, bona bayahluleka ukuthi babambisane nathi beyikhulu as ama-South Africans. Nabo kufanele ngabe bayasicabangela, okusho ukuthi kahle kahle la e-South Africa kugijinyiswa imali phambili, ya. Mfowethu, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. So bese uqaphile umsebenzi eniwenzayo during the day. Bonga mina, bhuti.